Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Igama lami ngingu-Isaac, ngingumshumayeli wezikaNkulunkulu. Kule channel siyalulekana, siyabonisana, siyaqwashisana, kuyafanele siqwashisane khona. Ngizothanda ukuthi ngiveze eminye yemibono into engayizwa ikhulunywa omunye umzalwane. Bazalwane, kubalulekile le nto ukuthi ngiyikhulume. Iqiniso esingeke size silibalekele. Asingahlanyiswa ukukholwa bazalwane. La ngegenerali-ke la. Angifuni ukuba spiritually, mhlawumbe ngize ngiqhaqhazele umzimba uma ngikhuluma. Ngifuna ukukhuluma nje simple. Asingahlanyiswa ukukholwa noma ukuba semasontweni, kodwa sibe genuine. Iqiniso lithi into elimaza kakhulu amabandla ensindiso awalinyazwa ukuthi ingoba kunomthakathi mhlawumbe owathakathayo, kodwa abulawa ukuthi asebenzisa i-information engesiyona ukubhilda abantu aba-original. Ngoba kusuke kungcono uma usebenzisa information engeke-original, uyisebenzisa kopopayi, hhayi kubantu. Iqiniso bazalwane asingalibalekeli, kufanele silimele iqiniso kuyisikhathi nanoma kungesona isikhathi. Nayi into engifuna ukukhuluma ngayo, ile ethi amabandla ensindiso atholakala enabantu abanamanga kangaka. Isizathu, akekho umuntu ome esikhaleni no-analyzer ngokupheleleyo abese etshela abantu iqiniso. Iqiniso lithi uma usindiswe ngokubona abanye abantu besindiswa, usazobuyela wena ey'ntweni okade uzenza ngesikhathi ungasindiswa. Loko thina siyakusho futhi asilokhu sishona le nale. Abafundisi abaningi akade bebalekela iy'nto zabo ngenkathi bengakasindiswa, ngiyakutshela namanje babuyelile. Lezi zinto bazenza be-within the church, amabandla ensindiso, bengaphakathi bayazenza izinto akade bezenza bengasindisiwe. Ngiyathanda ukuthi ngikuveze lokhu ukuthi asingadlali umoya wokuba abazenzise sibe sabazalwane. Yabona le nto, ngiyeza omunye umzalwane eshumayela etshela abanye abantu, ebatshela ukuthi abazalwane fanele beyeke ukuchatha. Etshela abazalwane fanele beyeke ukuphalaza. Etshela abazalwane ukuthi lezi zinto iy'nto zikaSathane. Khona abazalwane, angifuni mina ukuthi ngithi umuntu othanda uku-challenge abantu, angiyona leyo nhlobo. Kodwa khona izinto engifisa ukuthi ngikhulume ngazo bese ngijika, ngingafuni ukuphikisana kakhulu nabantu, ngoba angiyenzelanga le channel ukuthi ngifune ukuqophisana nabantu. Ngiyathanda abazalwane ukuthi ngisho le nto ukuthi kungathi ngoba nakho uma uzwa usemudini yokushumayela ugcina ukukhuluma izinto eziyi-mystery, noma ugcina ukukhuluma izinto ezingeke zi-aplaye kuwo wonke umuntu ophilayo emhlabeni. Okay, ngiyafisa ukuthi ngiveze le nto ukuthi ukuba umuntu omnyama angeke uze ukuguqule ngevangeli noma ngokusonda. Uma umnyama nje umnyama, ngeke ngikushintsha lokho. And indlela umuntu omnyama abhilivela ngayo kuNkulunkulu ngeke uze uyitshintshe wena ufuna ukuyenza ngendlela wena ofila ngayo ngaleso sikhathi. Iqiniso lithi izinto ezisiqhatha kakhulu noNkulunkulu thina ukuthi sifuna thina
ukuthi sizenze i-race esingesiyona. Sifuna ukuzenza abelungu singebona, sifuna ukuzenza amaNdiya singewona, sifuna ukuzenza ama-China singewona, okuyinto e-wrong leyo. Ngoba ubona sihamba sinama-cases amaningi kangaka even empilweni yethu efanele ngabe igcwele iy'busiso. Isizathu silanda impilo e-foreigner, not original efanele iphile kuthina. Sithatha impilo engekho engesiyona yethu sifuna ukuyi-aplya ey'mpilweni zethu. Angifuni ukuqamba amanga abazalwane, uma sihamba endleleni sithola ivangeli lensindiso kuba mnandi yonke into, sijabule sivume zonke izinto, kodwa iqiniso lithi asifeyisane ne-reality. Sikhule emakhaya sichathwa, isizathu sokuchathwa bekuyini? Bekuklina inyongo uma esiswini uthe ukhala ngesisu noma uqunjelwe, ukuthi uma uchathile lo muntu kodwa uwufakile noma ufaka amanzi ufike uklina amathumbu, ngoba amathumbu ngesikhathi masidla njalo ahlale kube khona ukudla okusalayo lapha kunamathele. Lokho kudla okusalayo kunamathele kuhambe kufika isikhathi la kushisa khona, ngoba umuntu ephethe isisu siyashisa isisu. Ngesikhathi sishisa kusho ukuthi kusuke kuyiyo lento esuke icwebuka, akufanele icwebuke, then bese mawuchatha ifike lamanzi afika agugule yonke lento ayishaye lahle lapha. Nangokwesilungu zikhona izinto ey'dliwayo ey'fike y'klina amathumbu deeply, ngokwamaphilisi noma ngokwemithi ifike iy'klini lezo zinto ziphume hambe. Ngiyafisa ukuthi singalithathi ivangeli lithi le-spiritual bese sifuna ukuthi sebenzisa kakhulu u-physical okuyinyama, ngoba inyama isikhathi esiningi iyinyama nje. Ngiyathanda ukuthi ngiyiveze lezi zinto ukuthi inyama iyinyama, and khona ezinye izinto ekufanele sazi ukuthi akufanele sisebenzise kakhulu umoya enyameni. Inyama iyinyama nje, and iningi izinto ziphelela lapho. Futhi kufanele sikukhumbule bazalwane ukuthi khona izinto esithi uma zikhulunywe kuwe azikhulunywa kwabanye abantu. And uma khona into engiyithanda ukuthi uma ekhuluma nawe ethi yeke ukuthi, usuke ethi yeke ukuthi ngoba uyazi ukuthi wena leyo nto leyo upreventani ukuthi ungaqhubeki nawe uyenze. Alright, so ake sihambeke njengamanje sifike la ekuthenini yiziphi izinto ezi-wrong abazalwane abazenzayo. Bazalwane, ku-wrong kwesinye isikhathi ukuthi sifune ukuphoqa into sibe sazi ukuthi into esiyiphoqayo ukuba siyenze vele ngeke izikwazi ukusilekelela empilweni, siqhubeke nempilo siye phambili. Nawe nje uwumuntu generally kufanele ufunde ukuthi uhlakaniphe, yabona, ungenzisi okwesiwula. Lento ngiyikhulunyiswa ukuthi bazalwane, kulesi sikhathi samanje noma esikhathini sasendulo ibivele iyenzeka lento. Mina ngikhule ekhaya ogogo bekhuluma noma obaba bekhuluma bethi umuntu bethi maye esibhedlela uqala kuseyizayoni, hhayi lento lesikhona njengamanje uthola ukuthi abantu bayibiza ngezayoni begcwele utshwala ey'swini. Kwakuseyizayoni zangempela, ngoba izayoni ilona bandla mina engizalwe kulo, ngakhula ngaphansi kwalo. Bebungaphuzi utshwala ezayoni zangempela, bebungaphuzi utshwala, ibingenziwa imisebenzi ezayoni. Mina ngikhonza ezayoni ekade ingenziwa imisebenzi, ingavunyiwe. Beliyeke bethi abaphathi bebandla, uma wenza imicimbi yakho ungasimemi thina sabazalwane, thina simemela inkonzo, sifike nje enkonzweni sibambe leyo nkonzo siqede sisuke sihambe. Kufike kumiswe lezo zibani ey'miswa, hhayi ukuthi kuziwe embhiyozweni womcimbi. Bathi asingeni thina lapho, futhi bathi ngenkathi uzokwenza umcimbi wakho fanele ubize umuntu ozoba umprofethi ozofika kuhlolele yonke. Masifika thina size enkonzweni kuphela, asizile kuzoqaleni phansi sizohlola ukuthi kuhambe kanjani, ukuthi izidalwa ini. Bebengayenzi leyo nto abaholi basebandleni ebengikhonza kulona. Alright, ngelinye ilanga ngizoyithula enye ividiyo ekhuluma ngebandla ebengikhonza kulona ukuthi yini igama lalo engikhule ngaphansi kwalo nabazali bami abebekade bekulona. Alright, ngifisa ukukhuluma-ke ngibe kakhulu la ekuthenini akubalulekile ukuthi kubalulekile lezi zinto siy'thinte. Akubalulekile ukuthi uma umzalwane
uzenze isilima. Akufanele uma uzalwane uzenze isilima kube khona izinto ocimihlo ngisho ubonda akufanele ngicimihlo. Khona izinto ezithi bazalwane uma umzalwane ugula, ake ngilinganise general, uma umzalwane ugula fanele ube umuntu owaziyo ukudisena ukuthi lokhu kugula engikugulayo kuyini, kubangwa yini. Ufuna ukwazi ukuthi uma ukhuleka uNkulunkulu akutshele. Uma engakutsheli uNkulunkulu khona izinto ekufanele uzenze wena zibe izinto ezizodinga wena uthi step on noma uthi step forward kuleyo nto leyo ukuze ukwazi ukuyithola uhilisheke kulezo sifo sokubhekene nazo. Khona izifo ezibangwa amadimoni asuke engena emzimbeni wethu. Kube khona izifo ezibangwa ukudla esikudlayo usuku nosuku, ngoba lokhu kudla esikudlayo kunamakhemikhali, kunayo yonke into. Uma kuvuka lokho kugula okubangwa amakhemikhali, so suke sekudingeka ukuthi wena thola izinto ezizoflasha lezo zinto ezisuke zisemzimbeni wakho ukuze ukwazi kube right. Bese kuzoba khona ukugula okuthestwa uNkulunkulu. Khona ukugula engikuchaza manje ku-3. Khona ukugula okusuke ukuthi ungenwa amadimoni, penetrate idimoni langena emzimbeni wakho uzizwe ugula. Okunye uzizwe uphethwe inomoni, uzizwe uphethwe umkhuhlane nje kanti idimoni elingene kuwena, yabona. So okunye uzizwe ushisela umzimba kanti idimoni lingene kuwe, yabona. Okunye uzizwe uphelelwa amandla kanti idimoni. Fanele uyazi leyo nto uma ugula ukuthi yini ebanga lokhu kugula, ngokuthi uma ukhuleka udisena kwenza yonke into uzokwazi ukuthi uNkulunkulu akumbulele ukuthi yini ekubanga ukugula. Kuzoba khona ukugula njengoba ngisho nje ukugula okubangwa ukudla esikudla usuku nosuku. Kuyenzeka uma upheka ufaka kakhulu ukudla ekudleni kwakho, yabona, ufaka kakhulu amafutha ekudleni kwakho. Amafutha azokubangela ukugula vele. Uma uyadla ufaka kakhulu ushukela etiyeni lakho noma epharishini osuke ulidla ekuseni, lowo shukela lo uzokubangela vele ukugula. Lezi zinto fanele sikhulume ngazo ngoba abazalwane bathatha zonke izinto bazenza zibe spiritual kakhulu. Umzalwane noma ngathi ukholwa kangakanani bayadla kakhulu ushukela, loyo shukela uzomphathisa ngenyongo, uzogcina enayo inyongo. Bayadla kakhulu izinto ezinoshukela ezino-cream njengamakhekhe, izinto ezinoshukela kakhulu, loyo mzalwane vele ngoba lezi zinto uyigcigxa enyameni zizombangela vele ukugula. Akufanele siyenze ibe spiritual, i-just general bazalwane. Uma-ke umzalwane esedle kakhulu ushukela, umzimba wakhe ngelinye ilanga uzofuna ukuthi lo shukela lo fanele uflashe-ke phela emzimbeni uphume. Leyo shukela-ke yiwo-ke logcina ubanga umzimba awuzwe unduvunduvu, ukhathele, azizwe kusengathi akuvukeki namhlanje nomlomo wakhe mayenambitha kunganambitheki. Ngenxa yani? Ushukela mningi egazini. So ngesikhathi ushukela umningi egazini sekufunekani-ke, sekufuna kube khona into ayisebenzisayo. It's either amaphilisi lawo okukhipha inyongo awafake aflashe inyongo iphume, ngoba uma ungayenzi leyo nto kuzobe kusho ukuthi wena uzohlala nenyongo egazini lakho ugule ungagcina ufile. Ngoba inyongo, igama elithi inyongo lisho ukuthi ukungcola komzimba ngenxa yama-juices asuke eflashwe umzimba, wawuflasha wayithatha wayibeka either emzimbeni noma esiswini, then uyithola usunesisu-ke esikukhiphayo njalo njalo. Siyadinga ukuthi lezi zinto siyichaze ngoba abanye abantu bafuna izinto ukuzenza zibe spiritual nala kungafanele zibe spiritual khona. Bese kuzoba khona ukugula kwesithathu engithe okuyithesti kaNkulunkulu. uNkulunkulu efuna khona ukukuthesta ukuthi mangiletha lokhu kugula uzokhuleka yini kimi, ucele uzinyango noma usizo ukuze ngikusize ukhona uya phambili empilo. Noma uzohamba uyoconsulta izangoma nezinyanga. So osuke kuyitest lokho uNkulunkulu asuke kufaka la khona, yabo, suke kuyitest. Singeke sikubale okwesine okuwukuthi khona ukugula nje okuveli okwaziwayo mhlawumbe kwakudalwa yena uNkulunkulu ukuthi usibanibani uyohamba afike ukugula vele okunje empilweni yakhe, ayophila aphile kodwa ahambe enalokhu kufa okuzoba segazini lakhe. Ngoba uma ethi uPawula kwesinye isikhathi ngineva enyameni, mangithi ngiyayenza yonke imizamo ukuthi ngingalikhipha kanjani leli enyameni, uthi hayi no, aliphumi lisokhu lihleli.
yini lokho kugula okunjalo ukugula kokunye othola ukuthi uNkulunkulu ukusebenzisa kuwena njengesikhumbuzo sokuthi njalo makuthi ene uyabona ukuthi khona ukuthi awusanakile usunake kakhulu ezakho indaba akukhumbuze ngalokho kugula lokho uNkulunkulu, then bese uyakhumbula kambe fanele ngikhuleke kanje, fanele ngifaste, fanele ngenze ukuthi, fanele ngenze ukuthi. Abanye bakhunjuzwa ngokuthi i-bank balance yabo ibe empty ukwenzela ukuthi bakwazi ukuqala bekhuleke. Abanye bakhunjuzwa ngokuthi baguliswe, njengoba ngikhuluma nje, waguliswe ukuze akwazi ukubuyela kuNkulunkulu. Abanye bakhunjuzwe ngokuqhathwa nabantu ajwayelene nabo, abone kukhona i-confusion noma kukhona ukuxabana phakathi kwakhe nabantu akabajwayele, kanti indlela uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuthi akabe nesikhathi naye endleleni yakhe. Right, ngiyafisa ukuthi lesi zinto ngiyiklarify, ngiyimbule, ngizibeke zibe sobala ngendlela ethi akufanele bazalwane masima phambi kwabazalwane sibanikeze information e-wrong nengamanga, esingazange siyenze i-research egcwele ngayo, ngoba asenzeni i-research egcwele ngezinto esisoma phambi kwabantu sibatshele izinto. Right, kunebandla engeke ngizeke limention, kunebandla engeke ngizeke limention ukuthi liphi, engake ngezwa esinye isitori kuthiwa umzalwane wabambelela igama lokuthi sanquma thina kuleli bandla ukuthi umuntu akayiswe esibhedlela okhonza kuleli bandla. Uma kufanele afe angavele afe ngoba sanquma ukuthi uma kuhluleka umkhuleko kusho ukuthi ayikho into ezokwenziwa. Bazalwane, ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngale nto. Ngelinye ilanga ngake ngaba umuntu owayefuna umsebenzi, ngakhuleka kuNkulunkulu ngicela ngithi ngicela angiphe umsebenzi. Ngizothi kwafika i-messenger noma ingelozi eyakhuluma nami, yasho kanje, yathi uNkulunkulu Isaac wanidala naba ney'nyawo, waninikeza izandla, waninikeza imilomo, waninikeza ingqondo, waninikeza amehlo, waninikeza yonke into. Wathi lo muntu owayikhuluma nami, ayikho into ebuhlungu njengokuthi uNkulunkulu ethi ekunikeze yonke into empilweni yokuthi ukwazi ukuphila uye phambili nempilo, ebese ufuna futhi ehle ezulwini azokuqukulela izinto ayibeke phambi kwakho. Wayesethi le nto idinga ukuthi kwezinye isikhathi nifunde ningabantu ukuthi uNkulunkulu uma enibekile emhlabeni akufanele bese nimkhathaza nangezinto esezincane kakhulu. Ngiyafisa ukuthi ngikhulumela ngigxile ngale nto yokuthi abazalwane bakaMusa ukufuna ukugqilaza uNkulunkulu nangalesi sikhathi ekungasafanele bamgqilaze ngaso, ngoba le nto yokuthi ngisho izinto eziyi-useless ezincane, izinto ey'ncane sefanele njalo utshele uNkulunkulu ukuthi akenze ukuthi ube nawe leyo nto ongakwazi ukuthi uyilungise ngeyakho ingqondo. Ngilaphike la ngikhona, ngila ekuthenini uNkulunkulu kwesinye isikhathi njengoba kade ngisho, khona izinto ezithi iBhayibheli lithi uma silifunda oLuke babe ngodokotela eBhayibhelini, ama-professional doctors ayekwazi ukuthi umuntu uyagula abe nenkinga, then ukuze sikwazi ukumsiza iziphi izinto efanele sizenze. Alikho icala ekuthenini umuntu uyagula fanele ahambe esibhedlela, alikho icala laleyo nto. Yingakho kubalulekile ukuthi lento siyiveze thina siyicacise ukuthi musani bazalwane ukuthi uma umuntu egula bese nithi nina hayi khaya fanele athandazelwe azasinde. Yes, it's good ukuqala ngoNkulunkulu, then nani-ke kodwa fanele nibone phela ukuthi uma senimthandazelile umuntu uthini yena uNkulunkulu. So-ke ngenkathi mayithandazela umuntu niyathandaza, nimnikeze isikhathi. Uma kuwumuntu ocosha amaphilisi
akufanele nithene akawayeka amaphilisi ngoba niyamthandazela. Umzimba lesiphila kona bazalwane, inyama vele engena future, engena purpose yomuntu ukuthi khona izinto ezisile ezingamenza aqhubeke aye phambili. So ke fanele siku-understande ngelinye ilanga ukuthi njengoba iwumkhumbi othwele umoya womuntu, fanele sikufunde ukuthi ngelinye ilanga inyama uma ifuna into yafuna siyinikeze nje, singalokhu siyibambezela ngokuthi sithi hawu sizoyithandazela. Singayithandazela yes, but khona isikhathi ekufanele ufunde ngaso nawe usebenzise ubuhlakani onabo ukuthi namhlanje ayidingi ukuthandazela kuphela, kodwa iyadinga ukuthi ifundwe amaphilisi ukuze ikhona ukuya phambili. Nawo lawo maphilisi singawathandazela, siwakhulekele, silwele ukuthini, singenzi izinto zibe semahlweni ethu kuphela, yabo. So-ke ngifisa ukuthi ngiveze le nto ukuthi odokotela-ke emhlabeni njengoba bekhona, akusikhona ukuthi leya nto ivela kusathane, ikhona kasathane, ngoba abazalwane bayathanda ukwenza izinto zonke bese kungathi fanele zibe spiritual. Igama elithi dokotela lisho ukuthi umuntu olaphayo, olaphani inyama. So njengoba bekhona odokotela emhlabeni, uNkulunkulu uyazi bakhona odokotela emhlabeni abatrainwanga usathane njengoba bekhona, bakhonela yona leyo nto ukuthi basize la kufanele inyama khona isizakale, ikhona ukuya phambili. Ngempela njengoba zikhona, yes zikhonela lokho ukuthi uma umuntu ezwe ukuthi akekho well, yabo, akwazi ukuya khona asizakale ngalo ndlela asizakala ngayo, yabo. The only thing engafanele usacrifice ngayo noma engafanele uyinikele umoya wakho. Akufanele umoya wakho uwunikele kunoma imaphi amathempeli kaSathane, noma ekufanele uhambe uwunikela kwizinto ey'thile ukuthi ngincedeni umoya wami ukuze ukwazi ukuthola ulokhuzana, usizo, ngoba umoya kaNkulunkulu kuphela, kaNkulunkulu. So inyama uma idinga ukuthi ilashwe, fanele ilashwe bazalwane, fanele ilashwe. Ngikhulumile ngalezi zinto zo-3 ebengade ngiyichaza. Ngiyathanda ukuthi ngiphinde ngithi uku-eda okunye la ekuthenini ukudla esikudlayo kuyayibanga izifo. Umuntu odla kakhulu sawoti empilweni yakhe siyambangela izifo ezifana, isifo sikasawoti esijwayelekile nesaziwayo yilesi esenza igazi lishube, esenza ukuthi umuntu angagcine nama-clot even kuma-veins akhe uma ukuthi igazi fanele ukuhamba, ngenxa yokuthi usawoti ulenza igazi lishube. So kubalulekile ukuthi uma umuntu edla ukudla akakudle aqonde ukuthi usawoti uyayibanga izifo egazini. That is why kubalulekile ukuthi lezi zinto asikhulumeni ngazo, singazizibi, ngoba abazali bafuna ukuthi kube sengathi mhlambe yonke into fanele ibe yinto exoxa nge-spiritual. No, akunjalo bazalwane. Fanele sazi ukuthi umoya kaNkulunkulu njengoba unikezwe kuthina, fanele sifundiseke futhi ukuthi sibe ne-wisdom nathi sibuke izinto ngeliso elijulileyo nelicacileyo neliqhubela phambili impilo yomuntu, ukuthi angahlezi eme ndawonye ebuka izinto ngeso elingakhi. Alright, so-ke yileyo nto kade ngithi ngiyicacisa ngiyembula. Bese kuzoba yini-ke? Kuzoba ile nto, kubalulekile ukuthi ngiyiphinde le, ngiyayisho futhi ngiyayiphinda ukuthi musani bazalwane ukuthi nime phambi kwabazalwane nikhulume into ezokwenza abazalwane bagcine sebephila njengopopayi. Lesi sikhathi esiphila kuso isona lesi esiyingozi kakhulu emabandleni ensindiso ngendlela yokuthini, ngendlela yokuthi abazalwane abaningi bame phambi kwabazalwane besafika kuleli vangeli lensindiso, badeclara ubungcwele kakhulu, bakhohlwa ukuthi bayabantu, ekugcineni benzani abazalwane kumanje emabandleni, kumanje emasontweni asindisiwe uthola kugcwele abantu kugcwele abantu abangabazenzisi ngesizathu sokuthi sifike kubantu sigcwele amandla kaMoya oNgcwele, sabuye sayikhohlwa ukuthi sabantu, sakhuluma njengey'ngelozi,
phambi kwabantu, sakhuluma njengey'ngelosi, sakhohlwa ukuthi sabantu. Ngoba le nto yokukhuluma njengey'ngelosi kwesinye isikhathi iyingozi, yabo. Fanele noma ukhuluma into ekaNkulunkulu, ukhuluma bese kuba khona isigaba la uzofika khona ume khona ekutheni la sengiyami ngongcwele efanele aqhubeke. Ngoba uma kuwuyena bekunikeza imeseji, uyakunikeza athi imeseji yakho i-5 minutes noma i-10 minutes, then khuluma lokho akushilo, ungeqisi uzudlulela angafanele udlulela khona. Yabona? Ngoba uma izwi kaNkulunkulu lithi, uma sifunda isambulo lithi unganezeli amazwi esiprofetho sale ncwadi, I think u-22 kwisambulo, unganezeli amazwi esiprofetho sale ncwadi. Akufanele bazalwane sikhuluma izinto uNkulunkulu angazange azisho, ukhulume nje ngengqondo yakho. Sithi noma sikhuze ukuthi uyakhuluma kodwa ukhuluma into yengqondo yakho bese kubese ngathi uNkulunkulu. Uma kungena uNkulunkulu okhulumele yona, musa nawe ukuyikhuluma phambi kwabantu. Ngoba umbuso ophela ngiyamthanda ngoba ziningi izincwadi akade ekhuluma kuzona, athi lokhu kuwumbono wami. Nawe yisho njalo-ke kubantu, ithi nawe lo umbono, ungakhulumi kube sengathi uNkulunkulu osho njalo. Alright, bengithanda ukuveza lezo zinto ey'njengalezo. Uma bengathiwa angivule izwi ngoba sengikhulume kakhulu, John 3 verse 16, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yiloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngithanda ukuthi ngikhulume ngale ncwadi ukuthi uma izwi kaNkulunkulu lithi angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade, lisho ukuthini? Uma lithi angabhubhi, alisho ukubhubha kwenyama kodwa lisho ukubhubha kwaka-spiritual, uma ufika ngale ukuthi ungatholakali ungena ekuphileni kwaphakade. Right, uma lithi-ke abe nokuphila okuphakade, ukuphila okuphakade kuyini? Ukuthi uma ufa la emhlabeni, ufe uwumuntu ozoba njengalokhu wawukade udaliwe, ubuyele kuNkulunkulu njengalokhu wawukade udaliwe. Okusho ukuthi uma kade unamacala ubuwenza la emhlabeni, enza sure ukuthi uyawahlambuluka, uyayigeza, uyabuyisana noNkulunkulu usela emhlabeni. Number 2, uma unezinto ezithinta ukuthi mhlambe okunye kuyenzeka usuke waze wafika nasesigabeni sokuthi kunabantu osuze wababulala, ngoba le nto iyenzeka ngisho abazalwane sebekholwa kodwa baqhubeke babulala abantu, ngoba iqiniso lesingeke size liphike. Thina siyokhuluma ngaphandle ukuthi silokhu sincetheze sikiveze lokho ukuthi ezinye izinto esikhuluma ngazo sikhuluma ngoba siyazi sinama-experiences azo sengidlulile kuzo. So okunye ngifisa ukuveza yikho lokho ukuthi abanye le nto engikhuluma ngayo bayayenza ngisho sebesilisiwe, ngoba ngenxa yokuthi siye ensindisweni ngokuphapha. Ngokuthi ngiphinde futhi le nto, ngenxa yokuthi siye ensindisweni sigcwele ukuphapha, sifike lapha sabhakazeka, salala ngemhlane, sabheka phezulu, noma sathi pukululu ngezisu phansi, yabo. So yasishaya impilo, sahlehla. Abafundisi abaningi nje ngibona begijima iy'nyanga ebusuku bebe besindisiwe, hhayi ukuthi ingoba kuwukuthi mhlambe babhithreya uNkulunkulu noma kwenzekani. Isizathu yini? Bathatha ivangeli ngokuphapha, noma bathatha ivangeli ngejubane, noma ngedumela, noma ngokwe-feeling oyizwa ngaleso sikhathi. Kanti ivangeli aliyona leyo nto. Ivangeli lifuna umuntu okukhulu, ophansi, hhayi ozoza ngokugijima, no, ozohamba nje nge-pace eslow, ongazophapha, ongazoba phansi kakhulu kodwa uzoba phakathi nje. Angabandi, angashisi kodwa abe umuntu okhonayo ukubhalansisa impilo ngokwezinga
le ndlela asuke ehamba kuyona, right? So-ke lena-ke angisho ngoba ngihleka, kodwa ngiyisho njengeseluleko ukuthi uma sinabantu esithola ukuthi namhlanje babeyifundisi bangamabhishobhi bagijima iy'nyanga, angibahleki mina, kodwa into engingayisho ukuthi kuba buhlungu ngoba utshela abantu abangayihambi inyanga kodwa uyayihamba yena, atshela abantu ukuthi bangabulali kodwa uyalibulala yena ibandla. Ngoba khona abantu abaphatha iy'nyoka emasontweni ezidla abazalwane in the church, othi ibandla unyaka nonyaka akwenzeki ngabe khona umzalwane oshonayo. Nosayeka inyoka ihamba imfuna imthole ifike imgwinye khona lapho, ngoba noma sekuthiwa usehlezi phansi lisuke lisasho igama ukuthi mina kade ngikhonza lapha. So ezinye zezinto lezi ekufanele sikhulume ngazo, sizambule siyibeke ukuthi abanjalo-ke abefundisi ababhizi besebenzisa iy'nyoka ngaphakathi emabandleni, othola ukuthi abazalwane bazi ukuthi bona bayakhonza baqhube baphambili, kanti nayo ilokhuzana ibhizi iyadla, iphakelwa bona, inikezwa bona ukuthi ayikhethe nombani emfunayo imudla. So-ke laba banjalo-ke makukhulunywa internal life abanayo, akanayo umzalwane onjalo nje, akanayo internal life okwazi ukuyolanda ubhulubele noma walanda inhlwathi uyifake ebandleni egwinya abazalwane, akasenayo ilo internal life, ayikho, ngeke ayithola. And ayikho futhi lento noma ngathiwa izono ziyaxolelwa kubantu, akanako ukuxolela umuntu onjalo ngoba uyenza lento ngenhloso ukuthi mina njengoba ngilanda inyoka vele ngifuna igwinya abazalwane and ngifuna imali ngaleli ndlela ngifuna ngayo. So ezinye izinto efanele siyimbule siyicacise ukuthi makukhulunywa ngempilo yaphakade ekukhulunywa ngayo ukuthi abe nokuphila okuphakade, akubona bonke abantu abazoba nempilo yaphakade la emhlabeni la mase befika, kodwa kuzoba ngabantu abakwazi ukubona amaphutha abo, baphenduka kulezo zinto zabo, bakwazi bahambisana noNkulunkulu. Yabo, ngiyamthanda omunye ubaba, khona omunye ubaba wakhuluma ngalento yokuthwala, wathwala naye wahamba ibanga elide, wayithula nobufakazi, wahamba ibanga elide enza lezi zinto zokuthwala, wakhothwa inyoka yamenza lento yamenza lento, kodwa uma esefika esigabeni sokuthi kuthiwe fanele abulale umntwana wakhe oyi-firstborn noma unkosikazi wakhe, so wagcina wathi no, ngeke ngikwazi mina ukuyenza lokho. Yabo, kodwa-ke ileyo nto siyayibonga, siyayincoma ukuthi ekugcineni khona ezinye izinto othola ukuthi umuntu uma esheshe wayiyeka kuse-early, noNkulunkulu uyakwazi ukuthi asheshe akuxolele, kodwa uma uzoyenza uzufica ukufa, ngeke uze uxolelwe bazalwane, ngeke uze uxolelwe, asikho isixolelo esinjalo. Yabo, uyoxoshwa kuleli zulu lokuqala la kuthiwa ila kufike kulindelwe khona, la kuthiwa abantu basuke belinde khona as families, la besuke belinde khona, ufike uxoshwe khona. Nakuleli-ke lesibili kuze kufike lokugcina uxoshwa njengoba kuthiwa vele wena awuzange wasemhlabeni wafunda ukuthi uNkulunkulu fanele alalelwe noma fanele kwenziwe ngokwendlela yena afuna ngayo. Ingakho-ke ngithe angithathe ithuba-ke ngikhulume ngale ncwadi ethi abe nokuphila okuphakade, ukuthi abanjani abakuthola ukuphila okuphakade, abanjani abangeke bekuthole. Alright, ngiphinde-ke ngisho-ke futhi ukuthi empeleni lezi zinto ey'fana nalezi siyadinga ukuthi siy'xoxe, siqwashisane, sikhona ukuya phambili, sikukhulekele futhi konke lokho ukuthi sibe nako ukuphila okuphakade, uNkulunkulu akwambule ukuthi kusho ukuthini kuthina, singaphili nje impilo engeke zisinikeze i-internal life. Yabo, kodwa uma sisenethuba sikhona ukubuyisana noNkulunkulu, uNkulunkulu usaxolela namanje uma ubuyela kuyena ngeqiniso. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, bekuyilokho bekukhona namhlanje. Kakhulu bengifisa nje, bengiyi-general kakhulu, bengifisa ukuthi abazalwane bayi-understande leyo nto ukuthi asikaphume enyameni, sisesenyameni, fanele sikufunde lokho. Ngiyazi-ke abanye bathi hey, izwi lithi yes, ngiyavuma nami. Romans uthi abenyama bafuna okwenyama, abakamama bafuna iqiniso lelo, kodwa lithi izwi futhi muzokhumbula kahle, amazwi enu mawabe mancinyane noma mawabe yingcosana, ngoba nisemhlabeni uThixo usezulwini. Amazwi enu awabe yingcosana ngoba uThixo usezulwini, nina nisemhlabeni. Incwadi leyo yamaHubo, if I'm not mistaken, ekhuluma kanjalo ukuthi uma uNkulunkulu esezulwini thina sisemhlabeni, so fanele yonke into esiyenzayo sibuye sikhumbule ukuthi no, sisela emhlabeni. So yilokho ebengifisa ukuthi ngikuveze
kakhulu. Yebo, siyahamba ngomoya kodwa sikwinyama. Ngamanye amazwi isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi ey'ningi izinto kufanele zi-overpower umoya kaNkulunkulu, si-overpower ngo-spiritual, iqiniso lelo. Kodwa empeleni vele inyama noma ngathiwa sihamba ngomoya, kodwa inyama isazogula, inyama isazolamba, inyama ngoba sivele sisenjani, sisesemhlabeni, but asi-strict noma asistiki kakhulu kuyo, silalele yonke into eyishoyo, kodwa siba ngabantu esithi noma siphila sisemhlabeni sisenyameni, kodwa silalele kakhulu umoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu manibusise, uNkulunkulu makenze ukuthula phezu kwey'mpilo zenu, angigcwalise ngomoya wakhe namhlanje kule ntshumayelo yanamhlanje lesinayo, ngabe sicacisa khona kakhulu ngezinye zezinto zokuthi empilweni yethu fanele sifunde ukungazenzi iy'ngelozi zisemhlabeni, kodwa sifunde ukuthi singabantu abamnyama, asingashintshi ireyisi yethu ukuthi uma ngimnyama ngifuna ukuzenza umlungu noma ngizenze indiya, kodwa ngazi ukuthi indlela ngikhule ngayo ngabazali ababengafundile. Akufanele bese ngithi uma sengimdala noma sengingena emasontweni bese ngiyadelela ngizibone ngathi ngingcono kunabo. Ngiyafana nje nabo njengoba sakhula, yonke into uNkulunkulu wayekade esizale ngabo nje ingenxa wayazi ukuthi wenzelani lokho. Ngakho siyabonga kakhulu, uNkulunkulu makanibusise, amen.